Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukubekwa ukuthi utholwe eseshonelo wesifazane waseMandeni oneminyaka engu-28 ohamba ekhaya ngoLwesibili okwenza inhlolokhono yabasizi bothisha phecelezi ama-EAs. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibezi intatheli ka-YouTube. Isitumbu sikaNomvula Ngubane obeneminyaka engu-28 sitholakala esimbozwe ngamahlahla emva kwendlu yesoka lakhe endaweni yaseThembeni eMandeni enyakatho neKwaZulu Natal. Namhlanje kubekwa ukuthi umufi uhambe kubo ngoLwesibili kuleli sonto yokwenza inhlolokhono yabasizi bothisha phecelezi ama-EAs. Nokuthema kuphela kushona ilanga wathi khona la hazodlula khona alungise amaphepha athile. Kubikwa ukuthi kusukela lapho bengasatholakala kumakhalekhukhwini laze lashona ilanga. Lokugcine kutholakala isidumbu sakhe namuhla emva kokuba umphakathi namaphoyisa behlabe umkhosi. Kubikwa ukuthi isoka likamufi selokhu lihambe izolo kalaziwe ukuthi likuziphi izinga abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezikundleni zokuxhumana ngaso lesigameko esithe sabashiya bebambe hongezansi. Ukwanele nelizothe into engiyibuka manje isigebengu zizokwazi ukuthi ujona nobani bese zikubulala ziyokubeka kuleli soka lakho ukuze kuboshwe lona. Angisho ukuthi isoka lazi lutho, ngiyabuka nje into eyenzakalayo ngoba vele kuyaziwa lamasoka ethu ayasibulala azogcina eseyihawu lokuvikela izigebengu. uSolomuzi Gigaba uthe abafana banqunywe isandla esisodwa kusale esisodwa manje ukuze bengakwazi ukugila imkhuba. Yini nje lena engadala ukuthi uze ucabanga ukubulala umuntu othi uyamthanda. Abesefaka ama-emoji atshengisa ukucasuka. Umzukulu ukaNophicela uthe sengathi kungenzeka ubulungiswa. Abesefaka izinhliziyo eziphukile. uThembelihle Mdletshe uthe hawu le ntombazane yaseMandeni Nkosi yami. Abesefaka izinhliziyo eziphukile. Uziningi Zumane Dlamini uthe kunzima bakwethu ezweni. Uzizile Zulu uthe kubuhlungu ukukhulisa ufundise kanti ufundisela inhlabathi. Sithi tutu emndenini nehlobo kanye nabangani bafethu. Maningi kakhulu ama-comment ngizofisa nami ukuze ukuphawula kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.